Please take note, uma ngabe-ke intombazane ubumfice engasesiyintombi nto, ngokosiko leyo nkomo ubungayikhiphi le nkomo okuthiwa inkomo kanina. Kodwa-ke ngezimo zokuhlonipha emakhweni usaba ukuthi uzophoxa umuntu wakho, kuye kube sekuthuleka nje isale isikhishwa kanjalo. Siphinde sinibingelele futhi babukeli kwi-channel yethu etshengisa ukudlondlobala ngesikhulu isivinini lesi. Lokho-ke kwenzeka ngenxa yenu ukuba nikho ngabakwenzeki. Singakhohlwa nje ukubonga ukusubscribe kwenu nokuviewa i-channel yethu. Ningakhohlwa ukusubscribe, nishare, nilike, nicomment. Sishuthi ebusuku kulezi insuku siyinkinga, kuyashisa bakwethu, ilanga lime ngapha. Namuhla-ke ngizokhuluma ngodaba-ke oluthanda ukuthi luhluke iy'godi ngey'godi noma iy'ndawo ngey'ndawo. Ngizokhuluma ngodaba lokuthi uma ngabe kwenzekile umntwana la ekhaya wathola ingane engakakhishelwa lutho noma engalotsholiwe, kuye kube sekuhlawula kanjani. Kahle kahle nje ngizokhuluma ngenhlawulo. Inhlawulo-ke nje ke ngihlale amagqoza nje odabeni ngalokhu ngidileyo. Inhlawulo-ke masihlawula thina kwaZulu ngapha ngaphesheya kothukela, ngingazi kwezinye iy'ndawo ngoba ngizwe bekhuluma izinto ey'ningi nokuthi inkomo iyimbuzi eziwukuthi asihlawuli ngembuzi. Masihlawula-ke thina sihlawule ngey'nkomo ey'mbili mase sikhipha nembuzi. Kahle kahle-ke le nkomo-ke le ekuthiwa isidiki noma eyenquthu noma eyombhobozo, kuya ngawe ukuthi ngakini niyibiza kanjani. Ayingeni egcekeni, kodwa-ke ngokuguquka kwezinto abantu ngoba sekwaba namafriji, sekwaba nani nani, gabuselwana manje ukuthi nami wangincisha isidiki sengane yakho nami ngeke usithole. Siyabanga, siye siboneke singena egcekeni, ngeke size siphikise muntu futhi ngeke sigxeke muntu, kodwa ikhunga lapha ngaphandle futhi ihlatshelwe khona, idliwele khona, ingagayelwa ngisho utshwala. Sengibone abantu sebeyigayela ngisho isiZulu. Inyama leyana eyayidliwa noma ubani, kubizwa ngisho umuntu ongaziwa ukuthi asidle naye inyama. Kuye kukhishwe-ke iy'nkomo ey'mbili, kuba inkomo le ezohlatshwa, mase kuba inkomo le kanina, inkomo kanina. Oh no, ziba ntathu. Kufike kube inkomo ezohlatshwa, kube inkomo kanina, ibe yesifazane kuba inkomo ezalayo, mase kuba ekanomzana, mase kuba imbuzi okwesi-4. Imbuzi lena izogeza iy'ntombi, iy'ntombi lezi phela ey'theleke ngehlazo. Unomzane-ke akuvamisile ukukhishwa inkomo ehamba ngenyawo noma ethi mbo. Kuvamise ukuthi kukhishwe imali, kuya ngokuthi-ke kwanqunyelwana-ke ukuthi ena kuleso sigodi kuye kube into engakanani. Mina nje ngalo mnyaka leyana ngakhipha u-500 inkomo kamnumzane. Angazi-ke manje sekwabanjani. Mase-ke leyo nkomo idliwe nje iphele kanjalo, kugezwe ney'ngane. Emva kokuba kugezwe iy'ngane, umama uyayifuya leya nkomo leya. Ngiye ngibone-ke abantu sebeyakwazi ukuthi bekhiphe inkomo bethi imali. Imali ayifuyekile, kodwa ngeke-ke sibaphikise abantu ngoba ohlaba eyakhe akaphikiswa. Mayethi ufuna imali umuntu ngesize simphikise. Iy'ntombi lezi ey'gezwayo lezi zendawo kufuneka y'phume ngomnyama zele emfuleni, sazi ngoba sekunempompi nje. Sesiyoyikhipha-ke siyibhunyele ngamanzi ngaphandle, ngingaboni muntu ukuthi kusa nje, hawu zibe iy'ngane seziy'buyele sezi-right, kwaze kunokuthi y'ke zahamba. Sibonge-ke ukubukela kwakho mbukeli, ungakhohlwa ukusubscribe, ushare, ulike. Ngokuzayo ngifuna ukukhuluma ngale nto le yomhlonyana, ingane uma ngabe iqala ingena kule nto ekuthiwa ukuthomba. Siyabonga ukubukela kwakho.